Uyabona ke mase futhi kuthiwa isiginci. Ake asishawe uFalabo isiginci bafowethu. Hayi. Ungididile ke lokho. Izinginci enginazo zo15. Ufika iteste zonke bese ethi na ukhiye ngizodla ngawo abantu kuloko. Kanjalo sidlaleke le album sidlale ngentambo ezo12. Yonke ngaphandle kwengoma ethi uTsosi edlale ngo6 string. But yonke album ayishaya manje isiginci. Ashaya manje isiginci yazo. Futhi uma umdlalo omunye esiginci uzufisa ngazi ukuthi ngabe wena odlalela. Uzumpela ufisa ngazi ukuthi ngabe uwe. Yabo. Ngendlela lomfana ashaya ngakhona isiginci. Futhi ke ayikusencane lokho. Usazogilima kakhulu. Uyazi kwesinye isikhathi uyalubona izinto zikwehlele uzukhala uthi awu Nkosi kanjani. Kanti uNkulunkulu usuke necebo lakhe. Yabona isandla salomfana leyo ngasifisa ngizalwa ukuthi engathi ngaye ngithi mangena kumaskandi ke ngithole nje umuntu ozodlala isiginci kanje. Hayi ashafa labo winile mfana. Hawu khohle. Ayikho lento hayi akadingi uFalabo ukuthi uzabonakala eshaya isiginci ngimela aphaphe hayi ukhanje ingoma athi ahlale nothi awuzwe nje kanje yele hey